Mngwane namhlanje ngibengelela ngokukhumbula isishabelelo esasikhonzwe ubaba wami umfundisi uMahaye. Amen. Esithi isikushunyayezwayo ebufakameni ubasindisile abaningi. Wayibije isikushunyayezwayo. Bese kuthi Cosololo manje ngiyamkhumbula lezi insuku ngoba wayengabikho ekhaya kulezi insuku ngoba kuyinyanga kaJulayi nje beqala wayeselise enkonzweni esemhlanganweni ngabe naye ukhona nje lapha nje bakusemhlanganweni njena inyanga ke lena enkulu uManazaretha kwenyanga kaJulayi aManazaretha ayazila awasidli isike sinemvubelo awayidli inyama yenkunku awayidli azidli izinto eziningi ayazila azela namalawu yonke into ayazilisa ngalenyanga kodwa ke sigijimeke sibuke sona isihloko sithi ingane aManazaretha engayidli ngolube isimangaliso lesi ngoba inyama ecebile lena enemisoco eminingi enamaprotein kodwa uyafika umqalo wendlela ke uShembe indodana kaMayekisa uzothi cha ebengayidli ngolube ngoba ingcolile yazi ukuthi ke kunenkulumo impikiswano enkulu uma kukhulunywa ngengulube emakholweni wonke nje jikelele charismatic orthodox indigenous primitive or exotic churches inhlobo zamabandla ideologically so ngokwasesontweni or theologically so or biblically so bathi abanye siyayidla ngoba ingulube zangena olwandle ezazinamademoni basho njalo manje sophinda lo mbuzo lo siphethe impendulo namhlanje ayikuphendula lo mbuzo lo kade kasigijimela eSephthronomy 14 yasuka ngoba sivunyelwa Hosea 4 verse 6 ukuthi abantu bayabhujiswa ngokuswela ukwazi nami ngiyakukulahla wena ungabe umpristi wami lokhu ukhohlwe umthetho kaNkulunkulu wakho nami ngiyakukhohlwa abantwana bakho asifisi ukukhohlwa ukusa abantu ulwazi kubantu sithethe umthetho kaNkulunkulu ngoba iBhayibheli lithi siyolahla uma singawenzi umsebenzi kahle uNkulunkulu esiphile ithuba sifuna uqamba amanga ngoba sifuna ulandelwa amakholwa abaningi sifuna ukuthanda emhlabeni bese sicompromise iqiniso losidalileyo bathi kungcono ukona ungazi kunokuthi wone sewazi namhlanje uphethe ulwazi ngokucwaninga impalo ungana aManazaretha engayidli ingulube langena olwazi nje kabhukuda kwaphela kanjalo ngazo okungani iqhubeka siyaqhubeka ngoba uma singathanda siyichaza nje leyo iBhayibheli sichaza namhlanje ukuthi aManazaretha noma amakholwa awayidli ingulube ngoba kuona aManazaretha kuphela sokuchazela ekugcineni ngoba ingulube ethi ingcolile hayi ngoba inamademoni ingcolile in an Old Testament ibekwa njengezilwane engadliwa ngoba zingcolile uNkulunkulu ongcwele uma usudlela inyama usuke usungcolile uNkulunkulu akasondele kuwena manje masiya kwiTestament elisha ke uKristu uJesu inkosi yethu indodana yomuntu eyizele yodwa eyehla esiphambaneni yabethelwa iselizono zethu yakhipha amademoni umuntu wayesehlala emathuneni yawafaka emhlambini wengulube zonke ingulube zihamba zawongena olwandle amademoni ayiphuma kumuntu afaka ingulube emhlambini wengulube lezo ngulube zangena olwandle zonke futhi lezo ngulube ezazinamademoni ayiphume kumuntu yize zangena olwandle hayi ingulube ingcolile uyazi sithatha ngenye indlela ngoba abantu bayithethelela ngokuthi ingulube ezangenwa amademoni uJesu akhipha kumuntu zaphosekolwane kusho ukuthi kwaphela kanjalo so namhlanje sicacisela ukuthi hayi ukuthi kuthiwa ayidliwe ingulube ngoba inamademoni kodwa kuthiwa ayidliwe ingulube ngoba ingulube nje sidalo sayo ingcolile ngakho uKristu ngoba uKristu wayethunywa uNkulunkulu indodana kaNkulunkulu bathi amayikhipha amademoni wawafonela indawo vele engcolile amademoni ayifanele kwase kuba zingulube ukukimela into engcolile endaweni la kuhlala khona into engcolile ngeke usho ukuthi wena ileyo ke engcolile obakulahle kuyona nenye indawo ungayithola kuliphize meke indawo kulahla khona into engcolile lo ndawo injani indawo engcolile hamba kuye kuDeuteronomy 14 uthi ningabantwana bakaJehova uNkulunkulu wenu aninguzifika ningaziphucula phezulu kwamehlo ngenxa yabafileyo
ngoba ningabantu abangcwele kuJehova uNkulunkulu wenu. uJehova unikhethile nibe isizwe senzuzo yakhe ngaphezulu kwezizwe zonke nasebusweni bomhlaba. Ekhaya nje kunodaba amahayi ngisho kungashonwa asikunda amakhanda thina, asicabi thina, asiphalazi nangenkunga thina, asiphalazi nangemithi thina, asicaca thina senziwa lutho ngoba thina singamaNazaretha angcwele. Nikhethekile. Uthi-ke lithi iBhayibheli ungadli into enengekayo ebese lithi nazi izilwane ezingazidla, inkomo nemvu nembuzi nendluzele nensephe nenqala nempala newula negogo. Ningadli nezilwane ezihlukanisa inselo ezidabula inselo kabili ezentshisayo kuzo izilwane. Lokho lezi anikuzidla kwezentshisayo nakuzo ezidabula inselo. Ikamelo nogwaja indira ngokuba zentshisa zingahlukanisi kodwa inselo zingcolile kini. Uthi uverse 8 ubeqondene naye namhlanje uthi nengulube ngokuba iyahlukanisa inselo ingentshisi kodwa ingcolile kini. Izethi iBhayibheli anikuyidla inyama yayo ningathinti ngisidumbu sayo ingulube. Ingulube ingcole kuNkulunkulu ngokuthi ngisho ukuthi isidumbu sayo akufanele ukuthi thina amaNazaretha uma ingenile noma yangena ezitsheni zakho ngephuthi ingulube zihlale leso sitsha kuba 7 days singathintwa ukuze sihlambuluke. Mana-ke khona le angani wamaSulumane lawa kahalal ngiyaya lapho awuyibambe lapho ngayidesheli. Uthi ku21 u14 uDuteronomy 14 verse 21 anikudla lutho oluyingcuba ungamniki nomfazi ophatha. Thina amaNazaretha ngisho inkomo izifele asebesayidla leyo ngcuba. Kunjalo wathi shembe singayidli kanti iBhayibheli liyakuvuma lokho. Ngakho-ke kubalekile ukuthi siphinde futhi sigijime siye kwincwadi amaLevi sofunda qala verse 2 sesifike mhlawumbe sisichama amavesi ambala lapha nalapha. Angigijimeke ngenxa yesikhathi. uJehova wakhuluma kuMose. Yabona lezi zinto zikhulunywa uJehova ayiyona imbono abapostoli nabaprofeti. Akuyona imbono yababhali. Akuyona imbono yabantu ababethi balandela uNkulunkulu. uNkulunkulu uqobo lwakhe simbone biza uMose ethi Mose nawe Aroni wozani lapha hambani yosho abatwana bakwaIsrayeli nithi yilokho okuphilayo eniyakudla kuzo zonke izilwane ezisemhlabeni zonke zahlukanisa inselo. Ebesethi nenguluni inazi izilwane ngeke nizidle ezingcolile. Uthi-ke ingulube ngokuba ihlukanisa insela idabule inselo kabili kodwa yentshisi ingcolile kini. Ningadli inyama yayo ningathinti izidumbu zazo zingcolile kini. Ebese sigijima siya ku42 othi yena zonke ezihamba ngesisu nazo zonke ezihamba ngezinyawo ezine noma ngezinini zazo zonke ezinabuzelayo emhlabeni ningazidli ngokuba ziyisiningiso kuNkulunkulu. Ebese 45 ngimthanda kakhulu ngokuba nginguJehova uNkulunkulu wenu. Ngokuba nguJehova uNkulunkulu wenu ngakho zingcweliseni nibe ngcwele ngokuba mina ngingcwele. Ningazingcolisi nezilwane ezingcolile ezisemhlabeni. Manje amathiwa ngizokhumbula ukuthi kwaShembe amaNazaretha isikhathi singakhuluma ngokuthi njengowanibizela ebungcweleni manibe ngcwele nani ekuhambeni kwenu. Kusho ukuthi u14 usho exactly ukuthi uNkulunkulu uthi umuntu ongcwele akakudli okungcolisa umzimba wakhe ngoba akungcolisa umzimba kuphela kodwa kungcolisa nomphefumulo. Uzothi omunye hayi okuphuma ngomlomo noma ongena ngomlomo cha asingacilizi ngoNkulunkulu asikhuluma into kaNkulunkulu njengoba enjalo. Kuthi u15 kodwa njengowanibizayo engcwele manibe ngcwele nani. Njengowanibizayo incwadi kaPetro njengoba uKristu wanibizayo engcwele yibani ngcwele nawe. Ebese bethi abaseKorinte bokuqala uchapter 1 u18 no19 no20 no21 uthi ukuhlakanipha kaNkulunkulu nokuhlakanipha kwezwe ngokuba izwi lesiphambane kwababhubhayo lingubula kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Usho njalo uShabelelo 5
asho njalo uhlabelelo 5 othi umqalo wendlela owawufaka eManazaretheni ukhuluma ngayo indaba yokuthi isiphambano siyukubhubha kwababhubhayo yabo siyukubhubha kwababhubhayo isiphambane kodwa siyukuphila namandla kulabo abasindiswa uNkulunkulu uthi ke umqalo wendlela nina bathanda ukuphila emhlabeni kaJesu khumbulani incindezi yendlela ekhaya ebesethi ke nesiphambano bathathe isiphambano emahlombe abo basifele isithembiso abasethenjiswayo awuNkulunkulu wami uthi umqalo wendlela izinyoni zinezindlu kepha uhlala kamnandi kepha uJesu kanandawo lapho engahlala ngaphumula bese abaphanda kumlandela bathathe isiphambano emahlombe abo bathanda kumlandela okusho ukuthi uma singebona umphiko uKristu wayengcwele ngeke thina siyingcoliseke ngengulube ngokuba 19 uthi wabaseKorinto ngokuba kulotshiwe ukuthi ngiyakuchitha ukuhlakanipha kwabahlakaniphileyo nokuqonda kwabaqondileyo ngikwenze ize siyokwenziwa ize ukuqonda nokuhlakanipha kwethu uma sitholakala singengcwele lithi verse 20 ke siphi isazi na uphi umbhali na uphi umphikisi walesi sikhathi na ngoba manje isikhathi sifikile ubanilwa ozosiphikisa lesi sikhathi ngakho macungwane-ke uma sigijima siyofunda incwadi ye-Isaya 65 ithi ngafunwa ngabangangitshelanga ngafunywana ngabangangifunanga ngathi ngibhekeni kuso isizwe esingabizwanga ngegama lami ngakhona isizwe uNkulunkulu ekhetha ama-Israyeli ebizwa ngegama kaNkulunkulu kodwa uthi kunesizwe ayoya kuso uNkulunkulu esingabizwanga sona ngegama lakhe abantu bangithukuthelisile uze uthi uverse 2 ngizelulile izandla zami usuku lonke kubantu abahlubukayo abahambi ngendlela enhle nangokwemigomo yami sebetha kusho kunjalo sebetha abantu abayilandeli namhlanje imigomo abekho bona ngaphansi komthetho cha ubuKristu nobuNkulunkulu obungekho ngaphansi komthetho kodwa ukuzibonela kaNkulunkulu nokumlandela kugcwalisa wona umthetho lisho njalo iBhayibheli ithi uverse 3 kaIsaya 65 abantu bangithukuthelisile ebusweni bami njalo bahlabela iziva ezivandeni beshisa impepho phezu kwezithini u4 uthi abahlala emathuneni balala ezindaweni ezisethekileyo badle inyama yezingulube banomhluzi wezinto ezinengekayo ezitsheni zabo badle inyama izingulube baze nomhluzwani wengulube ingulube namhlanje ibizwa ngamagama amaningi yateketisa bacon beyiteketisa bathi iBhayibheli lichabo bayalahlwa phela benze njalo abathi shesha ungasondeli kimi ngokuba ngingcwele kuwe banjengumusi emakhaleni ami umlilo ovutha usuku lonke lithi iBhayibheli u17 abazingcwelise bazihlambulule ungene ezivandeni balandele umiyo egcekeni bedla inyama ezingulube nezinengiso zezimpuku bayakuphela kanye usho Jehova ukuthi ubaqalekisa abantu abenze njalo uzethi beku18 wayo Isaya 66 yayazi imisebenzi yabo nemicabango yabo ngiyeza ukubutha zonke izizwe zezilimi zifike zibone inkazimulo yami siselapho macungane sekuthi angikhumbule enye yama-article eyabhalwa abanye odokotela engibahloniphayo lapha eMelika uDr Josh X Florida ngithemba ngifuna ukukhuluma ngohalala la kudayisa khona la kuthiwa khona ayihalale kuphela la futhi ingulube ayingeni kuthiwa ingeni ngisho ungena ngesitolo nje hayi kuthi uzofika kuthiwa khona eshalofini elilodwa kuthiwa la ingulube hayi la kuseyona ingulube kuthiwa ayingeni ngisho ungena ingoba ama-Muslim nama-Islam through Muhammad ngoba uNkulunkulu umiza ngoMuhammad the God Allah bayabazi ubungcwele esikhuluma ngabo you can even read the Quran. There are a myriad of versions verses, scriptures, prescripts in the Quran that prohibits